Mbulo Perfect TV lapha emakhaya nganimukela ngithi welcome to iPerfect TV. Angibonga isikhathi bafethu athi sagcinana esigcina nje kuma podcast kuphela. Ngangibona ka angikho happy namhlanje ngiphansi bafethu. Hayi buhlungu nento esenzakalile singomaskandi singabantu base South Africa abalandeli bokhozi FM ngokudlula emhlabeni kwa BK. Bafethu siyazi ukuthi especially thina amabhinqi abantu abathanda umaskandi silimele kakhulu bafethu thiwa lehlangana ngehlanga impela kunjalo silahlekelwe kakhulu bafethu. Ngibona ukuthi uBK angifuni nje uqamba manga sengikhuluma ngathi bengimazi kakhulu bengimazi njengomsakazi, but ukukhuluma eceleni thina as iPerfect TV siqala ukukhuluma naye last year kwasho ukuthi ke ubethe uzoza last month la kwi-podcast wathi akena nkinga vele yayazi iPerfect TV uzoza last month which is uFebruary ke shuthi ke wabambeka kancane wagcina engazanga, so silahlekelwe nathi nani lapha emakhaya sigcina singasahlalanga naye la kwi-podcast sixoxe naye kube mnandi kanje kube buhlungu kakhulu. NeSouth Africa yonkana bafethu bekuyiqhawe leliyana. Why uBK ekhalelwa abantu abaningi kangaka? Siyabona ukuthi abantu abaningi bakhombisa ukukhala siyazi vele umuntu masedlulile emhlabeni baningi abantu abasho ukuthi hayi lehlanga lo muntu right, but ufakazi yabona mawusazi umaskandi hlezi sekuthiwa ungizwe ubamba ubani ngophondo, utshatha ubamba abantu ngophondo, uzimdolo ubamba abantu ngophondo, but mawuthi uyakhumbula excuse Ukhozini uBK ayekho umuntu akaxabana naye ezo nje wezwa yiphi ingoma ecula esetalapha umuntu etalatsha uBK ethi na BK wenzeni lokho kufakazi. Siyazi umculo wamaskandi kanjani bafethu, khombisa ukukhulu uqhawe bakhe lo muntu nanothando abenalo ngabantu nawe indlela bebemthanda ngayo. Siyabonga kakhulu idlalile indima yakhe esekhona la emhlabeni. And siyakhumbula uhlakaza utalaka utshatha ugodo nongizwe umculo umuntu aqhubeka wasakaza naye ungizwe uBK wangena futhi wathi khaxa kwamnandi kwakuhle kanjeya same thing usikiya ngengoma lokho angena lapho waphuma waphindwa wabuyela njengoba namanje besekhona ukusikiya ngengoma. So bafethu insizwa leyana silahlekelwe kakhulu. Athi besebenzisana nawo lokho bembekile omavundla mina aqala umlandela lapho nami ngisayifundela izikole esakhuluma ebusuku esasaze ebusuku ngathi kwakungobani 9 to 11 mangicabanga ngena umavundla futhi ndonyaka esithembiso. Ngalezo sikhathi aqala nami umlandela lapho ubona izikole zabo babeyivulile neza-matric nomavundla ngisho ukuthi lezi zinto zaphikisana mayixoxa ngempilo lokho zasuke DUT lapho ngabona khona ukuthi ke ayisho ukuthi ukuphikisana kukhona ngempela. So hayi bafethu kube buhlungu kakhulu, but siyathemba ukuthi nabazemva kwakhe babonile ukuthi ke if ungachimi uzoba neutral kubantu abantu bazokuthanda ngeweqiniso. Ama uthanda abaculi bamaskandi ke uthanda abantu bamaskandi mfethu hayi yabona lapho kusuke nje hayi u100 ngempela. Abantu bamaskandi siyabazi okutshena nje kuyemile ngihlala ethi wena mfana amanqele ngovolo leli bhathanathi leli uchemile noSibanibani. Hawu uthi umuntu ngichemile njalo ngokuthi kufika umuntu la wahlala wakhuluma ngeqhawe lakhe kabi. Mina bengizomenza njani lo muntu mayikhuluma manje? Uzomunye ethi hayi wena ulanda kuphela bazogxeka lo muntu into ekanjalo. So abantu bamaskandi bafethu abalandeli bakhona abaculi bakhona abawuthathi nonsense. So mawukwazi ukunconywa labo bantu labo usukuyenza into yakho. So nje uBK bafethu hayi cha nami ngimhlonipha kakhulu ngomsebenzi wakhe. Siyathemba futhi naba asebenza abamsane nabo Ukhozi bazoqhubeka beyibambe futhi besimbona futhi awurathatha BK mayiba mo MC emcimbini bekuba mnandi kanjani awushodwa asemachumeni madoda. So nje bafethu siyafisa nabanye abeza ngemuva abaqhubeka kanje abafethu vele alehlanga ngehlanga impilo yaqhubeka egcineni. So
lokho bafethu. Asibonge si-Perfect TV. Makuthi iyafika le video noma kubani khona mfana kini ngakini oyi-designer yempahla or whatever, siyacela beyilethe sobakhangisela mahhala yonke indawo. Mawukuthi ukhona nje oyi-designer iy'mpahla, uney'mpahla, phusha i-brand yakhe, amakepisi, iy'mpahla, sobakhangisela mahhala. But ngeke senze i-interview, sobe siyiphethe mhlawumpe isikibha sakhe sisho ukuthi le mpahla itholakala endaweni kanjani, beyibone abantu into abazoyithenga iwumalini, whatever. Mawukuthi nje iyafinyelela ngakini le video le, siyacela wonke umuntu oney'mpahla ofisayo ukuthi ngelinye ilanga gcine seyifane noMaxhosa noBhathu. So bafethu ngiyacela mayifika le video le lapho efinyelelwa khona, nibatshene abafana belethe iy'nto zabo sobaphushela for free, but especially sale nyanga kuphela. Siyabonga kakhulu bafethu. Ngiyathemba ukuthi konke kuhamba kahle, okunye sizodala nje ngini-update kancane. Asibongeni bafethu, niyazi nani, until next time. Spirit isiphansi bafethu, siluze elinye lama-social ethu nezinye izinto nizobona ngathi umuntu unokoza kakhulu namhlanje kunakuqala. Cha bafethu, ngeke silahlele obhuti thina nabantu besisebenzisana nabo la sihlangana emcimbini sikhuluma kunje kuhle. Kodwa-ke ngeke sibe sihlale sinikhalela njalo, sithi lapha emakhaya qhubani nenze oku-right bafethu, ni-like, ni-subscribe, ni-comment emavidiyweni ethu, ningitshene futhi ukuthi nifuna ubani, nginiphathele ubani, ngilungise yiphi lapho kubheda khona. Nalwazi udaba nje mina nje ngithi until next time. Perfect TV, unoxolo, yibhova, ngithi nje until next time. Bah!